Uwodwa umuthi wokuqeda inkinga. Uwodwa vo ukuthi ukhohlwe izona. Omunye uzothi unamanga changes imali. Bese ngithi unamanga wena. Imali iza nezinkinga zayo. Buza thina esiyiphathayo. Kune stress nje esiphathelene nokuthi unemali. Esingafani nalesi. It just two sides of the same coin. Ngake ngathi lapha na kwivuma FM kade ngikhona. Umuntu isona silwane esesafarisha for something that has already happened long time ago. And isona silwane that will suffer for something that might not even happen. Why? Because isinengqondo capable ukucabanga ngento esidlule nento eseza. Ayiwazi ingqondo yakho ukucabanga ngento eyenzakalayo manje. And iyona nto ke leyo esatshwa ingqondo yakho kunazo zonke ngobani iqeda inkinga. Ayiwazi ingqondo yakho ukucabanga ngento eyenzakala manje. Phela manje azikho inkinga. Ngalesi sikhathi ubingelelo changes akasho ukuthi kungenzeka noma yini. Noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisoka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Uyabona manje. Azikho inkinga manje. Manje inkinga kumele ukuthi uyikhumbule ukuze zibe khona. Kodwa njengamanje azikho. Uyabona njengamanje ayikho into engekho manje. Ayikho. Uyazikhethela wena ukuthi ufuna kube khona yipi manje. Yabona manje. Manje ungazidecidela futhi wena ukuthi kube khona inkinga. Kodwa futhi manje ungazidecidela ukuthi kube khona okunye khona manje. Hold on a second. Kwakhona ukuthi wena ubani. Kwakhona lokho kumele ukuthi ukukhumbule. Yazi yonke lento othi khona ayikho vele. Indaba ngithi ayikho ngoba yonke kumele ukuthi uyikhumbule ukuze ibe khona. Ngenzeka ukuthi usafarishiswa into engekho. Maybe not. Uyabona usafarishiswa amanga. Leyanto isiyadlula. Kodwa namanje sakuphethe kabi. Amanga lawo ayisekho nje. Iphi ithathu ibeke la. Ayikho siyenzeka. Kodwa wena uyenza ukuthi ibe khona ngamabomu kodwa ayikho. Angani ngishilo ngathi manje ungazidecidela ukuthi ufune kube khonani. Ngoba nayo yenzeka manje. Kodwa manje ayenzeki manje. That was so philosophical. Uyabona manje lento ocabanga ukuthi izokwenzeka ayikakenzeki. Mhlambe futhi ngeke iziyenzeke. Kodwa wena awusafarishiswa ukuthi izokwenzeka lonto. Usafarishiswa istory oyitshela sona wena. Awucabanga nje ine stress imbuzi ukuthi utshani izokuthatha phi kusasa noma amahlamvu izowathatha phi kusasa. Noma ine stress sokuthi khona uyiquntsula ngetshe la izolo kade ngene entsimini wayiquntsula ngetshe la kabuhlungu angayicabangela. Ine stress imbuzi isikhohliwe. Kwakhona ke yakhumbula yini. Ikhumbule for long. Kodwa umuntu uzocabanga amazwi engimtshele wona ukuthi unekhanda elikhulu
for the next 3 months. Ngamtshela manje. Kodwa manje akhe onke ozophinda lento ukuthi unekhanda elikhulu. And manje akhe wonke azokufana. Ngoba uyena ozidecide ukuthi manje ufuna kube khonani. Zonke inkinga sisekhanda. Isekhanda. Indaba ingane ihlezi happy. Ngoba yenze yonke lento eyenzwa ingqondo yakho. Iyamukela into manje njengoba isikhona manje. Mhlambe futhi ayinagama lokuthi yini lento. Ithatha njengoba injalo nje. Ayazi ukuthi lo umthakathi-ke lo ngena la. Lo uyathakatha lo. Lo nenhliziyo embi. Ayazi yona ibona umuntu ongenayo nje. Iyamxoxela ukuthi la ekhaya siphila kamnandi izolo kade sethu ubhontshisi. Kodwa nina la ekhaya isihliziyo zenu seziphendukile. Ngoba nina amagama ende abstract engekho alomuntu ongenayo. Iqiniso lithi umuntu lo ongena la. Kodwa wena ngengqondo yakho usucreate enye into ekungeyona le engena manje. Usucreate istory sakho. Leso story sakho isona esikwenza ukuthi ube nenzondo. Amanga. Inkinga sengqondweni futhi sikhanda wena. Khohlwa izona zizophela. Zizophela. Hayi ukuthi inkinga ukuthi awunamali. Cha akuyona inkinga leyo. Ayona inkinga leyo. Inkinga ukuthi ucabanga ukuthi ukungabi namali kwakho kusho ukuthini? Nanso-ke inkinga. Hawu. Anganibo ukubuka siyaliphatha. Siphinde singaliphathi. Kodwa futhi kuyafana. Likhona noma likho kuyafana nje. U6 no9. Uma likhona enze izinto ekumele lizenze. Uma lingekho it's business as usual. Why uqhubeka ujabule lingekho ibukubuku? Ukuthi istory sokungabi bikho kwali ibukubuku. Angisicreate. Angisho ukuthi kusho ukuthi nansi into engezokhokheleka. Kusho ukuthi nansi into ezokwenzeka. Khona abantu abangazi ukuthi baphathwa umkhuhlane nyana nje babengenayo imali. Hayi ukuthi inkinga ukuthi abanamali. Hawu. Kuyakwenzana ukuthi ungabe umuntu ukuthi awunayo imali. Cha. Kuyawubhlokha nomphefumulo. Akubhlokhi. Kuyawenza amehlo ukuthi angaboni kahle. Akwenzi. Kuyayenza ukuthi inhliziyo ingashayi. Kanti ke yini impilo? Impilo ilento engiqeda kuyibala. Kodwa lokho ukuthi imali ayikho. Istory ayikhandela sona ukuthi kusho ukuthini ngaye. Bese lokho kumenza safarishe akulona iqiniso. Kushuthi inkinga zonke isengqondweni. It is the story of the mind. Uboshiwe khululwa. Into ewenza usafarishe ayiyona lento obhekene nayo. Istory oyitshela sona wena. Sengivala nje. Uyabona uma ngase ufunde ukuthi izinto singabe necontrol over wena. Sobe sewunqobile ke lapho. Sobe sewunqobile. Inkinga akusikona ukuthi ngimzibile kade ngibingelela. Akuyona inkinga leyo. Inkinga ukuthi uzitshela ukuthini ngaloku mziba kwami. Yazi bekungenzeka ukuthi angimzwanga. Kanti futhi ngindlela ngibuka ngayo yena ngenzeka ukuthi uyitshela ukuthi ngiyamziba ngoba vele ngimthatha kancane. Isona story ayitshela sona. Asiyabhlungu into. Kodwa kuyimanje khona wonke ama opportunities. Wena uzidecidelayo ukuthi ucabanga ngomashonisa wakho. Noma nje uyazihambela uziyele eDubai, uyazicruisela nicely eDubai khona manje. That is beyond 4th dimension.